yebo ngubaba fanele ingane uyilandelele kodwa khona la ulandele khona uzubona ukuthi abona ke manje sengiyimbongolo ke manje sengiyimbongolo nje nezingane zami seyibona ngenye into ukuthi ungazi ubaba kwayena lo Thando uyamsaba ingobani ngoba uvela ku TV namhlanje ngisho ngithi mina into engibuka kuThando enye into uphakeme uThando akalazi kusasa ukuthi limphatheleni mhlazana iyama le show nje obengafundile uThando uyocosha ubani uyothatha ubani ngihlezi ngimtshela ngithando ubuyele esikoleni noma ke mawukuthi ke awusakwazi ukubuyela edeskini enza ama courses o 3 months 6 months ukwazi ukuthi ngeyilanga noma usune business ukwazi ukuhandlisha wena ukwazi ngeyilanga mawunama interviews ukwazi ukusikhuluma isingisi ziningi into ezokushaya Thando tukutuku emva kwalokho ngafonelwe ngeagent yaseGoli nakade kusekhona Durban Gen baba kaThando njani uyaphila ngikutholela umsebenzi ku Durban Gen ungazelaphi hayi no ngaze phela ngisonto ngabizwa kuzala how without audition ngiyibuka wathi ngathanda icharacter yakho mangikubona kwesancane lengane ngathi mina no it's a reality show leyana act la wait please do not skip the ad. Did you know that adverts do help me as a content creator, do help this podcast to grow? Please, I urge you, be patient with your adverts. The same way when we are watching TV at home and you see adverts running, it's the same way YouTube and content creators assist each other in meeting the expenses of creating the content. And I'll also urge you, please watch this episode right up until the end. Do not forget to like, subscribe, and share. And at the same time, we are now monetized. Please do follow us and do make sure that you give us some super thanks if you think and believe that what we are bringing to you is of value to you. You can also join the channel membership at only 29 Rand 99 per month only to support this community to grow. Let us all get inspired in this school of life. This episode is proudly sponsored by Beds by the Harbour, which is the restaurant that is located right at the Best Center, which is Ikaya Lamatrigo in Durban. Right next to me, I'm sitting with the manager of the restaurant, Ulkamalake Upeni. Penny, ngicela ubingela babukele ekhaya. Sanibonani babukele emakhaya, igama lami nguPenny. Nice to meet you, Penny. Kwenziwani Beds by the Harbour? Beds by the Harbour, it's a restaurant njengoba desho usisi ukuthi it's located inside the Bed Center, whereby Bed Center it's an art space, so we host ama events, ama birthday parties, ama bridal showers, and it's also a walk-in restaurant. Benifuna ukufika nje with your partner or your family, you can come and join us. Nice. What kind of food do we serve at the Beds by the Harbour? Obviously, we have traditional food. We have inhloko, we have mqapiso, we have lamb curry, we have meat splatters, ama burger, and then we have beds baskets. It's one of our special food. And what is the price range? Can I, Valentine's seduze mangifuna ukukhipha umuntu wami ngithi nathi siyakwazi ukukhipha abantu manje. So mangifuna ukukhipha umuntu wami ngina only 250. Can we get something decent to eat? Yes, you can get a bed basket enkulu nje with 8 things per item. We have 8 samosas, 8 spring rolls, wings, chips, ivorsi, my chicken pops. Yummy. And the sauce you can dip in, yabo. Nisufunzana love. Nitukushaya zero is about romantic nabathandanayo. Thank you so much, Sis Penny. So if you are in Durban, please visit Beds by the Harbour. It's your place to be for your affordable meals, and we've got beautiful and nice hosts too. Hello, sanibonani Dumelang, igama uZandi, isibongo umfeka umalwandle lo lwandle kalwela lwezibhekane zonihambela le kude phezulu. Do join. Sanibonani Dumelang, hello, bonjour, igama uZandi, isibongo umfeka umalwandle lo lwandle kalwela lwezinkonjane zonihambela le kude phezulu Episode yanamhlanje is a very interesting one. We're coming to you live from the Bed Center in Ndawo yaMaciko. As you know, this is the Honor podcast that is here to entertain you, to inspire you, and to educate you. So yes, as we are here, we encourage you, come and visit the restaurant that we are shooting at because they serve scrumptious traditional cuisine here. You will enjoy it very much. Njengenjwayelo-ke angihambi ngedwa, ngihamba nomuntu ozozintroduce yena makufika isikhathi, but I'm definitely sure that you're going to love who we have for you on this episode. So wena buti,
Yebo njani? Unjani? Ngiyaphila sisi wami. Somebody that needs no introduction kahle kahle. Kodwa ke just in case ukuthi khona nje ohlala nje somewhere phansi komgodo othile ongazi ukuthi ngihleli nobani. Ngicela nje usale usuwenzela loyo nje. Okay, lo enimbonayo njengamanje uThemkosi wakathabethi Sibongo. Obizwa ngoba bakaThandu ku channel 157 kuMoja Love kwi reality show ethi Isancane lengane. Isencane lengane sihamba nobaba wengane ke namhlanje. Baba wengane ngicela nje ukubonga isikhathi sakho, ngibonga ukuthi usihloniphe usivakashele namhlanje kwi podcast. We really do appreciate. Ngicela sidlale igame encane. Our game nje angeke ibe inde kakhulu. There is something engifuna ukizwa. Okay. Okay. What is your favorite food since we are shooting at the restaurant? Lo ongakwazi ukuziphekela kona okuzodinga ukuthi ukode la. Okay, into engithanda kakhulu iplata. Yes, iplata ke bese ke isuke imixile ama starters lawo samusa zamancane yabo. Yes, ngithanda kona ngoba uhlawumbe lokuthathu nje kusheshe ukusuthise futhi Okay. So on your way here, what song were you playing or what is the last song obakade uyilalele? Bekade ngidlala nje mina. Obakade uyidlala nje ingoma nje okugcina oyilalelile oyenjoyayo whether uyidlala noma uyizwile mhlambe noma uyibukade uyidlala emotweni uza la. Oh okay. Ingoma engicina ukuyidlala ithi eka Bruce Hosby ethi Show Goes On. Hey. Sesibona ne age. The show goes on. So amathuke amazi Bruce Hosby. Lutho. Amazi othando nje amazi Bruce Hosby. Ma 2000. But ngicela ungitshele nje one actor that is on TV edlala a certain character othimo ibuka ukuthi yabona le character I can kill it. Umuntu eke ngimbone enginikeza lento engiyithandayo khona lo baba ekuthiwa umkhapheni lo dlala kwisitha. Hayi lo baba hayi uyangichaza lo baba ukudilivela lento osukuyidinga ngangimcabanga nje ngithi ube kusakhona umzini weinsizwa wayingalunga ngoba uphila le yampilo leya. Ungayidlala le character. Ngingayidlala le character ngiyithanda kabi nje. Ngizwa kahle, okay? Yes. And then for 10 million rand ube stuck in a house inyanga eyodwa kunompeta owodwa kune stove kunebhodwe kune fridge ligcwele ukudla ligcwele yonke into but you are not allowed ukuthi uphumele ngaphandle kodwa ustakhe nosiyacela unga survive ngizomnika u10 million rand. Hey. 1 month 10 million rand ustakhe nosiyacela umpeta owodwa kune fridge ligcwele ukudla khona yonke into khona istove khona ibathroom khona yonke into ozoyidinga uma ungaphakathi endlini kodwa uvumelekile ukuthi uphume. Ngoba ngiyazazi ukuthi ngiyindoda ngabumela ukudoda bami hayi ngakumela impela nje kodwa okusalayo usukubothi befika ofika sekufa umuntu kofika even emaphoyisa neambulance yes noma iHES neambulance no into engiyibukayo mina kuyofika iHES kufika iHES ngoba hayi le ndoda leya nayo phela hayi hayi asitholani futhi okwangempela ayitholani shem ngeke ngabona one of the days advertiser useason 7 uthi hayi ngoba kuchitheka ama salad hey uthi hayi asilindele impela ukuthi kuzoshuka hayi ngangiqinisile ngalokho ngangiqinisile impela nje kodwa kangifunanga ukuchaza ukuthi la masalad aqhamuka ngakubani ngithi ngifuna abantu babone ngama highlights on TV ukuthi okay na lento ayikhuluma ngayo. Hayi hayi sesizolinda ke okwamanje ngicela ubambe isiphuzo sikwamukele kwi show. Okay. Welcome to the show but siyabonga ngokufika. But Themkosi. Yes. Kuningi okwenzakalayo empilweni in general na kwi show. Sikubone ungena kwi show ufika ubaba kaThando who happened ukuthi for some time kade engabanga khona empilweni yengane
uma ungabeka umuntu ongazi esithombeni because nginenkolelo yokuthi ama reality TVs awasivezeli yonke into mhlambe neqiniso likhiwa phezulu somehow uma ungasibeka esithombeni mhlawumbe nalahlekelana kanjani noThando ebuncaneni bakhe. Okay, uThando mina enzothini olalonke bengazi ukuthi nginoThando. uThando ulethwe kumina esena 7 years elethwa ugogo wakhe. Yes. Ngaxake ukuthi newaye ngaletha uma wakhe ngathi ngizoke ngizwe ukuthi ugogo uza nayiphi indaba. Wathi ugogo nayi ingane yakho ngathi mangithi ngiyambuka uThando hey uyafana impela nami. Ngayibuza ukuthi kanjani pho. Wese yangitshela ukuthi ingane kaNtomkale kanje mase ngithi ngibuyisa ingqondo sengiyakhumbula ukuthi ngiyakhumbula ukuthi la ngadlula khona ngadlula ebusheni bethu yes ngadlula kanjani kodwa ngangingayitsheli ukuthi ngase kuqhamuka uThando ngoba vese mina noma kaThando nje kwaba iloko kudlala kwasho ukuthi nje ngamqinela nje kahle kahle as umuntu wesilisa yes ngoba lahluli to being honest vele nje uMathando asithandananga naye njengoba ngisho ukuthi nje ngamqinela nje kwase kuqhamuka uThando engicabanga ukuthi naye uze kumisa nje uThando wayengazi ukuthi umithiso yimina ngoba naye wayinayo umuntu owayithandana naye ngaleso sikhathi ngokuthi wayeyitshela ukuthi nene ilowo muntu lo ngoba phela uMathando vese ubekade lotsholo yabo shuthi ke wangitshontshela naye ngendlela yakhe kwaqhamuka uThando nakho ke seqhamuke seno 7 years uThando. Okay mina ngokomthetho into yokuqala okufanele ngifuna iDNA ukuthi lengane siqhamuke sino 7 years iqhamukaphi ngicela ukwazi ukuthi ngabe yami ngempela yini. Ngicela mphendule igast le. But ngithe mangithi ngiyathola ngayibonela ukuthi lengane there is no need ukuthi ngenze iDNA iyafana nami nasekhaya futhi bazange icheckwe ngisho ukucheckwa bayibona ingane basho ukuthi ingane owethu lo ngane yes. But ekugcineni kwakho konke sekuqhamuka igama lokuthi uThando ngamphika uThando and uma wakho uyakinsista lokho ukuthi ngakuphika okungixakayo mina ukuthi ukukhuluma kanjani into njengaleyo ngoba wayengekho umuntu owayekhuluma lokho ugogo and ugogo umuntu owayekhona oyiletha oyiletha ingane namhlanje akasekho ugogo ngabe uyena oyikhulumelayo. Yes uThando nje uqhamuke kanjalo empilweni yami. So manje Buthi Mkhosi ngokwesiko lesintu umuntu mekhulelwe kuye kuze kuzobikisisa kodwa ngiyacabanga ukuthi mhlawumbe kunokwenzeka ukuthi sabikwa endaweni eronke njengoba usho ukuthi naye wayenayo umunye umuntu ayekhona ngaso sikhathi. So ngisho nokuthi babhala incwadi nje ukuthi kunekwenzeka ukuthi bekho akuzange kuze kube khona. Ukuze ubone ngempela ukuthi la uThando kahle kahle waqala wayiswa kwenye indawo njengoba ngisho ukuthi uMathando wayingazi ukuthi umithiswe yimina wayetshela umithiswe ilo muntu owayevele ethandana naye owayemlobola ngaleso sikhathi leso. Okay kumina akekho umuntu wafika wabekisiso akekho owangitshela ukuthi ngimithisile ngangazi lutho ngoba bengihlala ematendeni Newtown B sihlukanisa umgaqo uMathando bahlala kaMshaya Zafe bona hlonse nje umgaqo seduzana hawu nomakhelwane mos hawu nomakhelwane yes but akekho umuntu owafika ekhaya noma sesisukile kaB akekho umuntu owafika wazosho ukuthi hayi kunengane kanje okwakuchaza khona ukuthi uma kaThando ithe isizelwe uThando wamhambisa phela kubo kaBaba lo bevela ade emlobola kwatholakala ukuthi uThando akuyena wakhona zonke lezi indaba seyitsholo bani ugogo esaphila njobe ilethe uThando ukuthi ingane yafika yaphikwa ingane ngalena washo futhi nobhuti lokuthi akuyona yakhe ingane. Wayeseke ugogo ke sebuza uma kaThando ukuthi kahle kahle kwenzakalani wayeseyachaza ukuthi ngake ngantshontshela usibanibani kanje nangempela futhi ingane ifana nami ingane. Yes okuchaza khona ukuthi olalonke mina bengazi uThando ufike kumina eseno 7 years buka ke ngoba uthe efika eseno 7 years uthi uThando washada no 15 years. Yes. I mean walotshole no 15 years later. Yes okuchaza khona ukuthi shooting no 8 years ngimazile mina uThando before ashade noma uzashade ngikumatha ngiqala ke ngingena empilweni yakhe. Oh kodwa after ngoba uthi umaze ena 7 after u7 years usuwazi ukuthi ukhona kube khona ubudlelane nizamile ukubakha. No ubudlelwane abenzekanga ngezathu sokuthi ngalesa sikhathi ngasheshe nami ngangisemncane ngasheshe ngamethisa nami ngangisakhuliswa abazali ngisabheka abazali ngakasebenzi ngisanda ukuphuma futhi esikoleni. Ngaleso sikhathi ke yadala ukuthi uThando angakwazi ukuthi akhuliseke ngendlela ngoba nami
ngangakasebenzi ngangisabhekene nami ekhaya kwaba yilokho ke but kulo 8 years ke na kuse ngiyathola ukuthi uThando usiyashada futhi nakhona ngafuna uyena uThando beno siyacela futhi nakhona bengifuna kephi bengifuna ku Facebook befuna ukuthola abantu emekade ngisondelene nabo bahlula into esimpuli nje ukuthi bawela umgaqo bayongifuna kaBhi baze bengifuna ku Facebook nje kwakulolo especially nje uMathando wayazi abantu engangiphila nabo wengasho ukuthi ngicela inamba kwabathando bamnikeze ngezathu ukuthi vese nawe ifuna ukuthi iqale eqedwe amalobolo bese ngifunwa after it's okay yes ngoba ingane ngiyikhulisanga ngiyakunderstanda lokho kodwa ingane before iyoshada isiselo isonto elilodwa ukuthi iyoshada yangifuna yangithola and ngafika immediately ingane ngifonelile ngithe mase ngifikile yathi baba ngiyashada ngathi awube ngazi and ke ngikwazi ukuthi ngiphumelele ukuthi ngize emshadweni ngenxa ukuthi ekhaya abazilutho nami ngaze manje awukwazi ukuhamba awukwazi into engaka yes awukwazi ngokwesiko lesintu nje uma ubaba wengane bekumele ngabe ubukhona from ekuqaleni kodwa ke ngesimo sempilo akwenzekanga ngaleyo ndlela manje naku ke seniyazana seniyaqala lobudlelwane from isikhathi ekutshela ukuthi uyashada up until now mhlambe ubudlelwane for nje for ukubeka izinto obala ukuqondisa ulimi ungathi bunjani ubudlelwane benu since uThando engena emshadweni ngoba ube ingane right ube ngihlonipha nje engithanda futhi emtholile ubaba wakhe yabo enaleyo ukuthi awu nami nangubaba uyaphila futhi ubaba kalona iphara ezindlela abam addressing ngayo ukuthi ubaba wakhe kuphela kwabukathi mina ubaba Thando uhlala emgaqweni iphara udla ama drugs ngabekwa kabi mina waze njalo uMojalavu wathi uMojalavu sifuna ukumbona ubaba Thando ekukhulunywa kabi ngaye musufika usuyafika hawo bakulanda nje ngoba usukhulunyiwe ngale ukuthi uthi kahle ineway khona wayevimba ukuthi ubone yes nanokuthi babuza ukuthi awu lengane wayashada uphi ubaba wayo ngani uvuma kanjani ubaba ukuthi ingane yakhe ishada incane kangaka yes nakho ke sekuqhamuka ke manje ukuthi hayibo uyaphila ubaba wakhe nakhona into esiyadala ukuthi ke noma eseshadile uThando ngingakwazi ukuthi ngibe neaccess empilweni yakhe ingobani sathi sizokhuluma indaba ukuthi fa ngihlawula uThando ngoba emzini bebiza ngomathabethe ekubeni angimhlawulile okay kwasekuthiwa ke funeke ngiarrange no ngihlangane nabantu bakaMsungu ngibabuza ukuthi okay ngenhlawulo kaThando badinga ini nani nangempela ngayohlangana nabo but i-meeting eyayikhona kwakhona uThando ukhona uMakathando ukhona nabanye sisaba u2 no siyacela emeetingini yakaMsomi leyo ingadingakali kuyona ile yasuka khona ukuthi mina noThando singasaba nobudlalwane ngenxa yokuthi wathi siyacela if ngingamhlawula uThando khona okusina kungijeqeza eqala ungibona singaze sibonane umkhwenyana wakwami ila wangitshengisa khona umnjalo bakhe nobuyena ukuthi yena ukhuliswe kanjani ezumuntu wasemakhaya ngenza njani ngavane ngehlela ngezantsi ngavala umlomo wami ngathi mina ngiyambona lo sakhulunyisa obungane but ngayibuza ukuthi yini esibangayo but ke nga understand ukuthi way by way balekela ukuthi once ingane yaseduzane kwami mhlambe ngizoyihlakaniphisa njengoba ingane ubona nje ukuthi yonke into icindezelekile into engafike ngayinothisa but ngase ngiyayithulela ngoba yona iyaba indida ukushada kwabantu abancane kangaka South Africa yonke was questioning ukuthi hayibo kwenzakalani vele la ukuba given an opportunity wawuzoyivuma lento ukuthi abantu ababili abana 15 bashade vele mina ngangeke ngize ngikuvume ukuthi uThando ashade semncane and ngangizoba nezathu engangiyibeka ngiyibekele yena uThando first of all bese ngiyibekela even ngisho umndeni wethu bese futhi ngibabekela nasemndeni la yoganela khona ukuthi why nginqabe ukuthi ingane yami igane isancane kangaka yabo nje manga highlight nje mhlawumbe izinto ezimbili ezintathu engadala ukuthi nginqabe okokuqala nje uThando usayingane uThando kusafanele usaneziteje kufanele adlule kuzona ezingane nathi kuneziteje esadlula kuzona njengoba sibadala sibangaka yes akufanele uThando eqiwe iziteje ngoba once weqiwe istage lento izokufica usumdala uthola ukuthi vese into okhule ungayazi bese iyamlimaza empilweni umnandi nje uma uyingane ukhule ngestage uzuzofika ekuthenini umhlonyana uyakhuliswa unikezwe isikhiye bese ke usuyibonela ukuthi ke usukwazi ukuhlukanisa okuhle nokubi but ingane ithe ingakakwazi ukuhlukanisa okuhle nokubi yayisifaka iduku yafaka iphinifa okuchaza ukuthi lengane isheshe ihanjelwa phambili yabo
and ngaleso sikhathi uThando wayengakafiki ngisho ku-18 years wayesamncane, which means usayingane, usadinga ukuguidwa, usadinga ukutshelwa, but kwase kunabantu asebemfaka influence yokuthi fanele agane enze njani. That is why uThando kune-stage angafikanga kuzona, nami ngubaba engangifisa ukuthi adlule kuzona. Even kumanje uyabona even emshadweni ukuthi izinto azihambi kahle, kutshengisana ukuthi wangena emshadweni isikhathi singakafiki. Ingakho ngithi ngake ngivume mina ngubaba ukuthi uThando ashade ekuleya age. As why ngisho kanjalo ingoba uThando unodadewabo abangemuva. Uma nje bafunda isikole, ba right abantwana bakhula ngendlela ekufanele bakhule ngayo. Yes. Yeah. Ukhona into ementionile la bekade ngisathi ngizoyifollow up ukuthi kule meeting ngicabanga ukuthi ngiyikhumbula futhi lo episode kule meeting ukuthi kuthiwa uhlawula ingane kwakuyi meeting yakamsomo kodwa wakhona noSiyacela. Wayekhona ngoba ewumkhwenyane noma wayekhona ngoba ebizwe abantu bakamsomo. Yiphi role ayidlala lapha mawucabanga? Mina angiyibonanga irole uSiyacela wayidlala lapha. Mina into engayibona ngabona ukuthi abantu bakamsomi azange babe nesizulu esiqondile. Okokuqala uSiyacela wayengafunakali ezingxoxweni zamalobolo akamsomi ngoba yena umkhwenyana. Yes. Yena ungena kaMsomi makwenziwe imisebenzi mhlambe eyobamba lapha ezinjengomuntu wabaganiselele yabo, but not ezingxoxweni ezidiphu kangaka mhlawumbe uyengangena kwezinye engaphathelene nami. Yes, but kulokhana kwangafanele ingakho wayesephawula eindabeni ezingahlangene naye ezithi khona ukusina kungijeqeza. Ila ngabona khona ukuthi even kaDlamunga azange babe nesizulu esiright, umfana bamkhulisanga kahle ngendlela. Mina ngikhulela ngemakhaya but ngina inhlonipho, nginaso isizulu, ngiyase noma ngingasazi 100% but ngiyazi ukuthi fanele uphile kanjani umuntu fanele umhloniphe kanjani, fanele nje ukwazi accommodate bonke abantu ngendlela eright. Kubalekile ukuhlonipha. Yes, it's very important. Yes, and ukuhlonipha vele ke kusuka ekhaya. Yes, that is very true. Indlela okhule ngayo. Yazi lokho ngikubone kuyena uThando inhlonipho iyamlahlekela isikakhulukazi especially kumina ngubaba wakhe. Ingakho ngithi ngiyayisola ukuthi uThando ukuthi ngamkhulisi ngoba izingane ezikhuliswe isandla sami kuma nje zu4 zikhona uThando wes5 noma kuwesibili einganeni zami, but zikhona zu4 ziyangihlonipha, zikhule kahle ngoba zikhulele kulesandla lezi, ziyazi ukuthi umzali uyahlonishwa. Uyena uThando ongakhulelanga esandleni sami. That is why uThando engahloniphi. Shuthi mina sengigxeka abantu abamkhulisile ukuthi azange babe nesandla esiright. Ingakho futhi nami ngithi ngiyayisola, nami ngiyayigxeka ukuthi ngingakwazi ukuthi ngimkhulise ezubaba abe yilento le afane nezinye ingane odadewabo. Uhlukile nje mekwazi ukungibiza ngegama on TV uThemnkosi. Kwaye odadewabo bayavutha and ayibaphathi kahle lento ukuthi uThando ukwazi kanjani ukukubiza ngegama noma bekuthiwa bengekho empilweni yakhe. But uyingane njani engaxoli. Bahlezi beyibuza kwabona bese ngithi mina hayi ngiyeke intana abantu abami ngelinye ilanga ngiyokhumbula ukuthi ngubaba wakhe. And at some point ngiyakhumbula wayefuna ne-DNA. Ethi ufuna ukuba nesiqiniseko sokuthi ubaba wakhe ngempela yini. Yazi kunelo khonjana kune segment on this podcast esiyibiza ngeekabani lengane. Lapho sizuke sizama khona ukuqinisa le triangle. Kunengane, kunomama, kunobaba. Kodwa kaningi uyuthola ukuthi ingane sayithola amachaphazelo ngenxa yokuthi ubaba nomama abazwananga from the beginning. Ngihlale ngiyibuza ukuthi mhlambe nje ngokwe experience yakho oyihambile for ukuthola umntwana wakho esemdala ungabi sempilweni yakhe nayo yonke lonto. Mawucabanga ngempela yini esingayenza ukulungisa lesimo sokungazwani kwamama nomama bezela ingane igcine seyilimala noma isigcine isitshela izinto ezirong ngenxa yokuthi umama nobaba bazwalanga from ekuqaleni? Yazi ngaze ngalithanda lelo phuzu lelo, nami ngangifisa ukuthi especially mina noma kaThando sikwazi ukuthi silungise izinto ngoba the more thina sikwebhana the more kulimala ingane. And izinto esuke thina siyitshela ingane izosibona ngenye indlela ukuthi nina nihlezi ningitshela ukuthi phila kanje kodwa nina still anikho right, anikho abazali, anibona abazali ababambisene. Lokho ke ngangibona ukuthi ngeke sikwazi vele ukukulungisa
sisobabili noma athando, which means siyamdinga omunye umuntu wesithathu like Ongangenelela, i-counselling or yes. else nje ngabeka njengawe nje ukuthi ukwazi ukuthi ngeyilanga sihlanganise sikwazi lento ukuthi siyilungisa, asikwazi ukuthi sikwebhane sodwa kusuze kusizakale bani, even isho siyacela uyasizakala athi bahlezi begxeka mina kanjani njani kodwa nabo futhi bayakwebhana, which means nathi asinayo into eqondile ngoba ingane kufanele thina sibe yi-role model ey'nganeni zibukele kuthina ukuthi kuphilwa kanjani ukuze nazo zizokwazi ukuphila. If thina sikwebhana nazo obvious Zizokwebhana. And futhi ke zizothatha ama-side because khona ozoba ne-stronger influence than omunye. Uthola ukuthi ingane izogcina isihamba neside eli-wrong. Angisho ukuthi ukhona umzali oba wrong kodwa kuyenzeka kube khona umzali owenza izinto ngendlela yokuthi ufuna ukwenza either ubaba noma umama abukeke mubi. Uma kuwubaba one-strong influence noma mhlawumbe ingane ikhulela kagogo ozala ubaba, uzothola ukuthi ingane izolalela kakhulu into eshiwo kuboka baba neshiwo ugogo neshiwo ugogo wayo ngomama wayo ngoba umama wayo bengekho empilweni yayo. Uthola ukuthi ingane igcina isimzonda uma wayo. Uzibuza ukuthi kanjani. Now baba kaThando into engidida kunazo zonke libangani noSiyacela. USiyacela umkhwenyana kuwena. Uma umkhwenyana ngesingisi son in law. Yes. Nihlanganiswe inyongo. Nihlanganiswe ubuhlobo. Nihlanganiswe umuntu oyedwa phakathi kwenu one-bond ngendlela ezidifferent, umzali enganeni umkhwenyana enganeni. Munye umuntu eninayo phakathi kwenu enimthandayo ngeke nimthande ngendlela efanayo kodwa kusalayo niyamthanda. Nibangani nalowo muntu? Mina mangithi ngiyalandela angiboni mina into esibanga noSiyacela. Since akhuluma lela gama lokuthi khona ukusina kungijeqeza mina ngakudlulisa enhlizweni yami phela ngathi mina kufanele angihlawule ngalokho ngenxa yokuthi eqala ukungibona ukwazi ukungithuka noma ukwazi ukukhuluma igama elikanje. Okay, wangakufuna ukuhlawula ngadlula lapho ngayitshela ukuthi mina hayi sesisikele inye page okay wayikhulunyisa ubungane soqhubeka nempilo. Kunalokho kwavane kwawesi. Hawu ngibona sengibizwa ngamagama, ngibona sengifuna ama-DNA esengiyangithuka ngibiza ngenja nani ngathi mina ngelilanga ngafoma enye meeting naye ukuthi ake sibhekane kanje ke ngimbuza ukuthi sibangani nanokuthi lela gama walikhuluma kufanele kwazi ukuthi kufanele ulungihlawule yabo, not ukuthi ngempela ngangidinga something phela ngangifuna ukuthi nje kuphela axolise ngifuna ukuthi abone ukuthi ukhulume yesakhulumanga kahle yami. Unalokho ongafuna uxolisa wakhulumela phezulu ukutshengisa ukuthi ufuna ukuba ngaphezulu kwami. Kusukela lapho nje akuzange kusaba right. Kodwa ke okunye ngabe ngakunothisa ngabona ukuthi wayeyitshela ukuthi yena lento ayinikezwe yona ukuthi mina ngiyiphara ngini yini. Kwafike kwamthuswa mayesebona ukuthi hawu awuthi lena ubhuti ubaba ngizochaza kanjani ukuthi kodwa kufanele ajabule umzimbanyana mhlawumbe obuke udelelekile that is why ngabona ukuthi ubaba. Kodwa futhi ungibiza ngobaba ngoba uthando bayalingana naye bese ngubaba wakhe vele yes ukuthi phela ngidaleke kahle ngoba ngikhule ngazi ukuthi umuntu wesilisa uyiphatha kanjani. There is why mina nginangisho ingozi ngangikuyiphatha kahle nokuzazi nokuyithanda yabo nginalo mzimba nje nginawo nje ngoba ngiyayithanda ngisho ukuthi kufanele ngize ngibe mude ngibe njani ngiyayithanda nje ngile ngiyona ngidalekile yes manje nawe ilindele iphara noma nje umuntu manje wathuka into edelelekile azofika idelele yes and wangibona futhi ukuthi ngihlakaniphile ngoba ngathi mangithi ngifuna ukuthi uthando phela sithi ukwazi ukubonda nomntwana noma nje lezo insukana noma lolo waqaba ngezathi bayazi phela ukuthi yini babeyenzile engane manje bayabona ukuthi once yaseduzane kwami izovuleka la uthi iqwebu and then ingane ibuye on track but njengamanje ngiyabona ukuthi nama yikudela kodwa uma ucabanga no angathi ukucabanga ngale kwe-TV nike nazama ukuhlala phansi nikhulume ngalena kwi-TV uthando ngiyazama ngayindlela ukuthi sibona ngoba after amakhamera siba right baba kwanjani akasuke eduze kwami yashintsha yonke lento ngoba akanqeni ukuthi sishutha naye kanjena kubuhle sixoxa nje kahle ntangabe ku right bese sidayari ngalala eseshuthe seyedwa ayijike yonke lento ngibe mubi ngibuza lengane kwenze njani kodwa ngibona ukuthi angithindwa ngithi hayi vele kukhona lento le ebuye idlale la kuyena ebiyithendele ngobaba kuye futhi bayisengasekho ukuthi hayi silwane lesi yabo
yes khona lento edlalayo empilweni yakhe engiyi-understand-ayo. That is why ingane ubona ngazuthi na-TV asikho right, even after amakhamera siba right ngesikhashana, kodwa nje ngoba sake sazama nengosikazi wami umfowethu Thando, sakhuluma naye ngaze ngimkhulumisa nangibani nakho nje tshengisa ukuba right here yabo siba right ngale wejika le kodwa ngathi bangifunela lapho ngosikazi wakhe ngazi nje mina ayifuna kumina ngathi ngihamba ngibimasho ngani qale ukuthi ngizela ngingafuni wayengani sijikele wakhetha lapho waphatheka kakhulu ngosikazi wami la wakhetha khona ukuthi alokho imali ngoba into ezokwenzeka izogcina nesayithongeka la Nzisa nkosikazi wami angifuni qamba amanga, angifuni nje ukuthi sicekeleke phansi ngoba umuntu ohambule, umuntu ongakhonzile izinto. And futhi phela kumsebenzi wakho ukuthi umvikele. At all cost nje umama wakho wasekhaya kumsebenzi wakho ukuthi umvikele kusona sonke lesisiphithiphithi nayo yonke into eyenzakalayo enye, whether iqhamuka einganeni zakho ekungezona ezakhe or whether iqhamuka from any other person, ungumsebenzi wakho ukuthi umvikele. Kodwa into ebengifisa ukisho mina into yenu ngicabanga ukuthi sengalu especially wena noThando isengalungiseka, ake nizame ukuthi nilungise mhlawumbe nibuthole noma i-counseling or something, because ekugcineni kosuku i-DNA ubaba wakho ngeke umlahle, uma wakho ngeke umlahle. Noma ngabe ngingathiwa yini enye eyenzakalile phakathi kwenu, kodwa nje ukuba ne decent relationship where ungakwazi ukuthi uphakamise ifone ucheck ingane right, naye ibe ne decent conversation baba nginenkinga yabo, kube ukuthi yes ikhona indlela zokuyilungisa, ake nizame ukuthi nilungise. Yeah, nami ngiyafisa ukuthi siyilungise ngoba uThando unefone uThando and ngiyambona na ku TikTok uyaposta wenza yonke into, kodwa kumina uhlezi ethi akanayo ifone. uThando kahle akafuni ukuthi sixhumane, kodwa influence ngiyayibona ukuthi iqhamuka kusiyacela, yena ngiyambona mntanami ukuthi uyafisa yena sixhumane kodwa usiyacela akafuni. Ongangokuba if ngifuna uThando ngimthola kuMashange inkosikazi kaDlamuka, lo umama lo ngiyambona, ngisenda ama message makuyi birthday yakhe ngithi happy birthday Thando, ngithi akadlulise kuThando abonge. Ngaze ngacela ngisho account number yakho uThando, ngaThando ngicela ungisendele account number yakho ukuze mangina senti nawo ngikufakele njengezingane zonke. Wathi hayi ngizokufakela mhlawumbe wazophela ngisho 2 months engafuni ne-account number yakhe. Ngabona ukuthi mhlawumbe uyitshela ukuthi account yakhe mhlawumbe ngizoyifrauda noma kuzokwenzakalani. Ekugcineni kwakho konke uyena osethi hawayi into engcono ungangenzeli ucash send, ngathi ubuthuleleni sonke lesikhathi ngoba bengifuna mina imali ezongena wena straight kunokuthi uyobamba ama queues for ukuthi uyokhipha imali. Uyayibona nje leyo nto leyo kungcono ingene kwi-account ukwazi uyikhipha. Sanaleyo ishanyana ke ngase ngithi mina okay lungile ngizosilungisa leso simo ngoba ngifuna ukuthi ubone ukuthi ngiyakuthanda, kodwa still uThando akangifoneli, unayo inamba yami. Wangifonela kanye mhlazane efuna iDNA, emva kwalokho lutho. uThando ngimbuza Thando umne number yami waye ngangifoneli, ashone ngapha nangapha. uThando uKhisimusi akangifonelanga, kodwa mina bengizama ngayo yonke indlela. Ngathi kulokho ake ngimnyeke ngibone ukuthi kuzovuka lokho ukuthi ngubaba wakhe. Wezunyuka akaza ngifonela uThando, akaza athi nje ukuthi njani baba. Nami ngase ngithi ngeke sengikhathele phela manje ukuthi ngizole ngilandele ngingale siyeyisa kanje ngoba ngiloke ngizama ukuyilandela. Ngathi nami ake ngikhethe ukuthi ngimnyeke ke ngimbone naye ukuthi naye ufila kanjani ngami. Yebo ngubaba fanele ingane uyilandelele, kodwa khona la ukulandele khona uzubona ukuthi abona ke manje sengiyimbongolo ke manje. Sengiyimbongolo nje nezingane zami seyibona ngenye into ukuthi ungazi ukuthi ubaba kwayena lo Thando uyamsaba ingobani ngoba uvela ku TV. Namhlanje ngisho ngithi mina into engiyibuka kuThando enye into uphakeme uThando, uphakeme kakhulu kanti fanele ehle uThando ngoba akalazi kusasa ukuthi limphatheleni. Mhlazane yama le show nje obengafundile uThando uyocosha ubani, uyothatha ubani. Ngihlezi ngimtshela ngithi Thando ubuyele esikoleni noma ke mawukuthi ke awusakwazi ukubuyela edeskini, enza ama courses o 3 months 6 months ukwazi ukuthi ngeyilanga noma usune business ukwazi ukulihandlisha wena, ukwazi ngeyilanga mawunama interviews ukwazi ukusikhuluma isingisi. Ziningi into ezokushaya Thando, uyabona ukuthi ene ukuphi platform. Ukufunda kubalekile, amantombazane ingane zamanje zonke ihlakaniphile kakhulu ayikho ingane efailayo njengamanje. But if ukuthi kuyaphela lokho okubambile njengamanje kuzokwenzakalani ngempilo yakhe. But manje ke ngiyambona ukuthi nje angazi uzochaza ngithini. Ngiyakuzwa and ngiyabona ukuthi lento as much as uyichaza at the same time iyakufrustrate and nami yangihlupha ke leyo ukuthi esikoleni
sike sayikhuluma nala kwisho ukuthi akabuyele esikoleni sesikhulume na kancane unginyamaleleke kulamalanga ngazi ukuthi ifone mhlawumbe nawe unenkinga efana neyami njengoba kuqala unyaka nje sasivumelene ukuthi makuqala unyaka silungisa le nto sasiyikhulumile esikole kodwa ngisamtholi ke nami efonini kodwa ngiyambona ku TikTok so angazi ukuthi kwenzakalani ngaye nefone kodwa ekugcineni kosuku umuntu uyaphila uyadinga ukuboniswa ngandlela thile angazi ukuthi ubani ongambonisa kangcono abuyele esikoleni njengoba usho nje kube khona into eziright azenzayo ngempilo yakhe kodwa ke sesibuyela kuwena ke manje siyakubona ukuthi i-show has put you on another level yempilo. I saw somewhere anganoma uzalo noma ukephi kodwa ngazi ukuthi khona into ephekekayo somewhere. Ngicela usixoxele kwenzakalani ngoba siyazithanda indaba zabantu futhi ke angeke siziyeke Nkosi yami ngoba hayi ziyaphilisa. Okay, ngizokubeka nje kanjena mina before bengivele ngiyi-actor ngizobeka lokhu ngiyazi ukuthi mhlawumbe bazothi abantu ngoba uMojalavu isancane lengane okay usethole ama chances ukuthi abe kwi-acting noma sekunabantu asebembona ukuthi uyi-character vese nje mina i-acting bekuyinto yami endala sasayi-actor ngala ko Newtown B amabhayisikobho khona nje le idumile uThomas uphenduka i-orange yakuyaduma asi ngiyikhumbula kancane into enjalo ene-orange yes sasiyona dlalo sasa nezimo escape sayiqala lapho kwasho ukuthi ngathola umsebenzi ngashiya phansi ke okay kwahamba kuthe sekuqhamuka isancane lengane njoba ngisengena kuthando ila kanti ngebhadi ngizophelela umsebenzi ngithema ngiphelela umsebenzi kwase kuqhamuka le show le ukuqhamuka le show le kwangayona inhloso yami vele ukuthi awunje base kuqhamele show nami sengifuna ukungena no ngingena mina yes mina ngingene nje ngizohlawula uthando futhi ngangazi ukuthi into ezophela ngangazi ukuthi mina izoqhubeka yabo ngase ngithi mina ngoba vele sengihleze ekhaya ke ngiqhubeke neacting ngakwenza okunye njengenye nje khona sasishutha kuthiwa indlalifa ngangiyi-main character uyona enye sayishutha ngalako umhlaba yalingana kuthiwa i-Black Christ ngeke ngayiposta ku TikTok yes tuku emva kwalokho ngafonelwe ngi-agent yaseGoli nakade kusekhona Durban Gen baba kaThando unjani uyaphila ngikutholela umsebenzi kwi-Durban Gen ungazelaphi hayi no ngazela ku TV maybe wathi ngathanda i-character yakho mangikubona kwesancane lengane ngathi mina no it's a reality show leya nas-act la wathi no noma kuthiwa kunjalo kodwa ngiyabona ukuthi uzobanikeza lento le hayi nangempela and wayengitshela indaba yakusasa ngizwa kwi-Durban Gen ngabe yi-paramedic kwasho ukuthi ngifika i-Durban Gen sekusele 2 months ukuthi iphele ukushoot ngayi-paramedic elidlulayo elingena lines kodwa kwakutshengisa ukuthi ngase ngizoba nama lines wayesethi lo yasisayi ungasabi ukuthi 2 months but lokho kuzokhela i-profile yes kusukela lapho ke still ngaqhubeka nesancane lengane yangibona uzalo wow ngithe ngithi ngafonelwe i-agent i-2V casting agent yathi hayi ma pro ozongena la nayi agent ngifuna ukuthi ungene manje kuzalo aliphelanga isonto ngabizwa kuzalo how without audition without in ngani na babuka bemshuthi mabengibuka lapha ku TV babona bonenye i-character but hayi ukuthi ama classes bengahambe acting bengihamba ngoba nginane certificate se-acting ngangiseklasini likambatha okay yes ngalolu ngisasithola ama certificate ngathola ke nami but awusitholi nje formalo ukuthi ubufikile no indlela osuku performa ngayo basenza ama monologues iningi ezenzayo lapha yana yes if wenza kahle uyasideserve i-certificate yes ngawo kwezakhala ke kumanje ke ngiyazama lapha kuzalo ngiyacabanga kodwa ukuthi sekuzoba into eqhubekayo ngoba khona engikusayinile nabo utshengisa ukuthi hey siyakubongela congratulations kuhamba kahle impela ngiyazameka kona kufana shape hayi siyakubongela sesivala nje baba Thando ngicela ululeke omunye umuntu wesilisa osesimene esifanayo nesakho webhayi uhleli la uhleli khona awazi ukuthi unengane ingane lezi seyindala yini mhlawumbe abangayenza ukuthi bazame ukubenza lobudlelwane ebuqina okay ngoba kona phela egcineni kosuku kunzima ukuqhamuka soqhamuka songena empilweni yomuntu esemdala esenabantu abamtshela izinto nani kodwa nje mhlambe imapha ama tips ongabapha wona nama advice ukuze mhlambe bakwenze kangcono kunawe ukuze lobudlelwane singabunqamuli ngoba beyadingeka egcineni kosuku abantu labo okay ngicela ukuqala nje ngalokho ukuthi vese kuyahambisana ngicela ukuqala nje ngibonge
umuntu engiphila naye unkosikazi wami eyintweni esengidlule kuzona kwisancane lengane ibona ngithuka kwenzakalani ziningi nje sezenzekile yes ngimbongiswa yini na bengihlezi ngifika ngidiniwe kade sixabene nosiyacela noma ngidina uMathando noma ngidina uThando kunjani njani kuningi kodwa into ebengiyithanda kuyena ubehleze ngi-advise athi ingane yakho le angithi ingane yakho owayizala wangayikhulisa bumele ubudoda bakho noma ngabe kuthiwa kunzima kangakanani ngoba angifuni ekugcineni kuba ngazuthi mina ezonkosikazi wakho angikubonisi noma angikunikeza indlela e-right yes ngithi nje lokho angimbonge nje kakhulu ukuthi angibekezele kuwe yonke into and bekuvela nabo makathando sigigitheka kwenzakalani unkosikazi usebona ngazuthi mhlawumbe sengibuyelene mhlawumbe soyabuya lapha yes noma sekukhona okwenzakalayo kwasho ukuthi uyangithemba shame and uyangazi mina ukuthi what kind of a person I remember at some point I was like these two kodwa sikho lapha ngiyaxolisa mama yes yena wa understand yazi phela igama walisho wathini wathi mina ngeke ngisatshise uMakathando ngiyayithemba mina myself yes ngibona lapha nje mina ungithusi uyayibona le nto le ngase ngiyayivala lelo page number 2 engaku-advise abantu besilisa lapha ekhaya abahlezi ezibe ngibona ngubaba kaThando sengidlule ezintweni ezingaka and ihlazo lami mina libukwe izwe lonke ngiyazi ukuthi kunabafowethu abacashile ebebefana nami abanezingane abazaziyo kodwa ngezathu ukuthi bahlukana noma beingane kunzima ukufinyelela lapha yangoba uma ungane uzomthuka athi awungana uyihlawulanga uyikhulisanga nani nani nabanye abaziyo ukuthi kunezingane abangenayo ishow ukuthi ngabe zabo nani nani mina ngithi mina ngifisa ukuthi abantu besilisa abakulenkinga mina engikuyona noma sengidlule kuyona ngifisa ukuthi bake bayicabangisise lento and ukuyicabanga kwabo basukume benze bathatha uaction ngoba lento le ihamba ikushaye uzoyiziba ingane uyizibe once ingane yakhula isuka isina le yanto ukuthi vese ubaba uyinja ubaba unjani ugcine so end up abantu sebekulesimo mina engikusona engizama ukusilungisa njengamanje lento le abantu abasuke beyibuka ku TV kwelinye side iyakha ukuthi uyifuzaza kahle ukuthi wonile emzini womuntu hamba ulungisa khulisa ingane yakho noma kuthiwa unamandla okohlawula but zama ukuthi usondelane nengane yakho ngoba ekugcineni izosishaya mina lami ihlazo selivelile and amadoda mina ngisho ukuthi ngiwamele bancane abantu besilisa ekuvela ihlazele kanje ingane ongayikhulisanga ujike ube nezinkinga ngithi ke mina leli gama elithi uyindoda noma udoda ngicela ukuthi namhlanje amadoda abumele ubudoda babo angathi umuntu ngiyindoda nje kodwa khona okusalayo ngemuva uma uyindoda abumele bonke ubudoda bakho okucashile akuvele ilona gama ke leli kuthiwa uyindoda ngoba ukwazi ukuphumela obala ukwazi uyiface into uyimele njengoba namanje ngisalwa indaba kaThando from season 2 useason 7 namanje ngisala indaba kaThando ngobani egcineni kwakho ngifuna bona ukuthi ngubaba hayi ngoba ngangimlahlile ukuthi nje kuphela ingane mayikhula iba naleyo influence kamama ukuthi ubaba wakho ubenjani but ingane mangasithola iside lika baba ila engabona khona ukuthi why isilezi sigxeka thina obaba ekubeni nabo omama banezinto zabo and ngiphinde futhi ngithi nakubona omama ngiyafisa ukuthi omama badedele izingane zabo zixhumane nobaba bayeke lento yokuthi balimaza ingane bangayitsheli ubaba wayo bangayisi ingane kubo ngoba umama uzoshona mase eshonile ingane sisaliba nenkinga ayisakwazi ukulungisa izinto umama akasekho ngobani ebuka ukuthi yena impilo yakhe ekhula akakhuliswa ngobaba usefuna nengane yakhe naye same nayo hayi baba wakho akakhokhelanga uyinja unjani limaza ingane ngiyafisa ukuthi nabo njengamanje ukuthi akabadedele izingane bathi ingane zami zezema kubo no baba nabo bazamukele izingane zabo uma ukuthi aziza bambe bayifuna ingane bayithola ingane baba madoda that's a mouthful angeke ngisa-add anything on that kodwa nje kubalekile madoda ake nimele ubudoda benu ngicela sivalelise babakathanda okay nami ngivalelise kubalandeli nababukeli
nawena nje sisiwami ukuthi namhlanje sikwazi ukuhlala kanje kube nemibuzo ongibuzayo ngoba ngicazi usutholile ukuthi kuyisancane lenganas act i-reality show into yangempela kahle kahle yes ngithi nje nami ngibonge nje kakhulu ngicabanga ukuthi nezwe ebelingakwazi noma belikubona mhlawumbe linga understand kahle njengamanje yonke into icaciselekile yes yes hayi mina ngibonga ukufika kwakho nje I really appreciate ukuthi uze kwi show and mancane amadoda akwazi ukumela lento njengoba uyisho nje akwazi ukumela lesimo obhekene naso I wish you all the best you and Thando engazi ukuthi one day lingayithola ipeace yangempela where you can actually sit mhlambe with a third person a counseling or something bese niyayenza nje ibe right viewers at home thank you so much. Thank you. sharp Bye.